Kunaleli phepha lamakula, kunaleli phepha lamakula, iphepha lokusula isihlama leli lamakula ekuthiwa yisolezwe. Leli phepha lokusula isihlama leli ekuthiwa yisolezwe, umphuphe wephepha, iphepha laseBosch, iphepha lase-toilet, iphepha lokushidaba leli elibizwa ngesolezwe, libhale amasimba laphana, labhala ngoMax Makhanya, lizama ukuyikhuphula, lizama ukuyibuyisela egemini, lifuna ukutrenda, lifuna ukuthengwa ngegama lami. Mthuvi bukanyoko, iphepha leli ekuthiwa yisolezwe, iphepha lamakula eli-edithwa ilezinja lezi ekuthiwa uThulani Mbatha noZwelakhe Ngcobo. Le article le ibhalwe yileli phara leli lakwaNsele ekuthiwa uSabelo. Wena Sabelo Nsele uyiphara elaziwayo eThekwini, uhamba undinda lapho phakathi kwamabhilidi eTheku, ufuna imigqomo ongayiginqa bese uyadla, msunu kanyoko. Manje uqashwe ile ilezi ginqathuvi ezimbili ezama editors aleli phepha lokushidaba laseBhoshi ekuthiwa yisolezwe, uThulani Mbatha noZwelakhe Ngcobo, ibona abakuqashayo ukuthi ubhale amasimba ngoMax Makhanya. Funa ukukutshela ukuthi akusangana sidalwa la koMakhanya, msunu kanyoko. Niyezwa inhlunu? Thulani Mbatha, msunu kanyoko. Zwelakhe Ngcobo, msunu kanyoko. Sabelo Nsele, msunu kanyoko. Kusho mina umfoka Makhanya. Kade niyangidakelwa nina. Nilwisile nini isolezwe, liwe bhu phansi isolezwe, naxosha abasebenzi bonke ababesebenza kuyisolezwe ngoba senihluleke ukubakhokhela. Siyazi ukuthi abasebenzi badilizwa besolezwe ngoba iphepha lingasatrendi, iphepha seliphila ngamanga, seliqamba amanga. Lawa bhu liwiswa amanga ayebhalwa kulo, abantu baze bawabamba amanga esolezwe. Siyazi ukuthi lelo phepha elamakula, iphepha lamakula isolezwe, liwe bhu phansi. Lamakula ahenquza nje, alambe abhuza impukane, ahlulwa ngisho ukunikhokhela. Yikho senihambe nihenquza ko TikTok nje nifuna amasimba ezindaba. Uyabona mina into engayisho ngesilo ngangingayisuseli ekhanda, ngangiyisusela ey'ndabeni vele ezayikhulunywa, ngangikhuluma indaba ekhulunywayo, indaba beyivele isegudwini. Ayikho into eyavele yaqhamuka noMax Makhanya. Obuka noma nibhala laphana nithi uMax wathi wathi wathi, nibhala into ekhona ko YouTube eyayikhulunywa vele isegudwini. Yini eyenze ukuthi ebese niyasukuma lana senibhala amasimba, niyanya laphana ngegama lika Max, nibhala ubuthuvi bodwa, nenza sengathi manje lezi ndaba zifike no Max. Ningijwayela amasimba. Uyezwa wena, wena Sabelo Nsele, uyezwa Thulani Mbatha, nawe Zwelakhe Ngcobo, hambani nina niyofuna umsebenzi nina. Isolezwe ayisekho indaba yalo, sinama smartphone manje, indaba ziyayifikela kithi, asisafune maphepha. Yekani ukusinyela nina, yekani nje ukusinyela. Uyabona, qhubekani nishaya indlwabu lapho, nishaya indlwabu lapho, nipheqana izinqe lapho, wena Thulani nawe Zwelakhe. Qhubekani njengoba nizitabane nje, nizinkonkoni, qhubekani nipheqane lapho, nishayane indlwabu, nenze wonke amasimba lawo, ngoba ngazi ukuthi njengoba nibhala ngoMax Makhanya nje kulamasimba esolezwe, niyekelani ukubhala ngani ukuthi nipheqana imdidi lapho nibe ningabafana. Yekani nje ukungijwayela amasimba mina. Uyabona, mina uma ngabe ngikhuluma ngalomuntu lo ekuthiwa uMisizulu, ngisuke ngibabaza. Ayikho indaba evela kimi engake ngayikhuluma ngoMisizulu. UMakhanya mayekhuluma ngoMisizulu lo enimbiza ngesilo, ngisuke ngibabaza amahlazo engisuke ngingawalindele ukuwezwa ngaso. Nani eniwaziyo lawo mahlazo lawo? Nayi ivideo iyatrenda la, ivideo iyatrend, ivideo la kumanje. Nikhuluma nini ngevideo etrendayo ekuvela khona ukuthi kahle kahle lo muntu lo vele uyinkonkoni? Naloko nizothi nikuzwe ngoMax. Ibi trend ivideo niyibona, anibhali ngale video eniyibonayo etrendayo yalomuntu ohlala eAmerica okhule naye uMisizulu, bengabangani, bethengelana insangu, bethengelana otshwala. Namhlanje lo mfana uyas expose isilo senu, uthi siyinkonkoni. Nibhala nini ngalokho? Nibhala uMakhanya akaza kukhulume lokho, akaza kukhulume lokho okutrendayo manje ekuthiwa isilo siyinkonkoni. Angaze ngisho lonto leyo, kodwa iyatrenda. Uma nina nifuna izinto eziwukuthuka isilo, anibhali ngani ngalezo zinto lezo, nikhuze labo bantu labo? Ngoba uMakhanya uthatha into vele esuka itrend. Namhlanje kuyatrend ukuthi isilo besidivoza uNdlunkulu. Angaze ngikhulume lonto, iyayitrendela ukuthi isilo bese siwafakile amaphepha edivozi, sidivoza uNdlunkulu waso. Yonke lonto niyibhala nini? Nibhala nini yonke lonto leyo? Uyabona, yonke lonto nizothi iqhamuke noMakhanya, ayilona iqiniso. Yonke lonto aniyiboni nina yonke lento, njoba sekuthiwa ke manje isilo sesihoxise umendo, sesihoxise umshado ebesizowushada, sekuphume ngisho idate yomshado. Isilo sesiwuhoxisile umshado, sesihoxise ngisho isecurity yalowo ngoduso ebesizoyishada. Zonke lezo ndaba aniyiboni nina zonke. Mayikhulunywa uMax, sekuzothi uMax uthuka isilo. Aniwabona amanyala nina? Aniwaboni nje amahlazo aphambi kwenu agilwa ilo muntu enimbiza ngesilo? Yonke lonto senizothi mina ngithuka isilo, sibe sigila imkhuba phambi kwenu nisibona. Angithi mina uma ngabe ngithi anginankosi, anginasilo mina, selokwalala umdlokombane nje, anginankosi, ngikushiso yini lokho? Ngikushiso zigigaba namanyala engiwabonayo, engiweshwamayo mina emuntwini okuthiwa uyisilo. Izinto engingakaze ngiyibone mina zingitshela ukuthi akusona isilo lesi. Izinto nje eziputshukayo nezivelayo ngalesilo zingitshela ukuthi this is not a king, ngoba ayikho inkosi mina eyake yangiphatha, eyake yenza wonke lamanyala lawo, ayikho. Uyabona, even ngisho amakhosi lawa eyindawo, ayikho engiyaziyo mina eyake yenza lamanyala lawa enziwa yilomuntu enimbiza ngesilo. Uyabona, yonke lezo ndaba nizothi uMax uthukisilo, uMax akahloniphi. Nizo ngihlanganaphi mina? Ngoba mina ngikhuluma into ekhulunywayo, ngikhuluma into ekhulunywayo, into nani eniyibonayo. Wethulani Ngcobo, ubani uThulani Mbatha? Yes, wethulani Mbatha, nawe Zwelakhe Ngcobo, nawe Sabelo Ntsele, msunyonyoko, yekani ukungijwayela amalebe mina. Ningathi manilambile lana bese nilambele egameni lami, manipheqana nishana indlwabu lapho, nikwenze lokho under my name. Ningazongijwayela umsunyonyoko, ningazongijwayela imsunyonyoko mina. Uyabona, ayikho into engake ngayikhuluma ngoMisizulu, ayikho. Mina ngisuke ngihlaziya, ngibabaza lokhu osekuvelile. So asingajwayelani indaba yegolo, please. Singajwayelani nje indaba yelebe elinenkwashu, please. Ngisuke ngibabaza lokhu osekuvele, ngithuka njengomZulu, ngisuke ngibabaza, ngithuka, ngihlaziya lokho osekuvele, okukhulunywayo nokwaziwayo, okuthelevayizwa ngisho ey'ndabeni zaku-TV, ko-SABC kuyakhulunywa ngalezi zinto engisuke ngiyibabaza. Yini into engithuke ngayisilo mina? Yini engithuke ngayisilo? Angaze nikuzwe nina kwabe zindaba, amavidiyo akhona ko-YouTube, amavidiyo akhona ko-TikTok, ko-Facebook, a-expose amanyala kaMisizulu. Ha, ningitshwela amasimba nina. Ningijwayela nje umnqundu. Uyabona? Lesilo lesi sibhizi silobola.